Sibingelela abazali ngegama likaJesu Kristu, amen. Umfundisi uphathi wohlelo womkhuzayo abaphathi bonke bakhona uMamkhatsheni, uMamsobi, Mama Ushozi, bonke abantwana bakaNkulunkulu bakhona, obaba, omama, abantu abasha, abantwana abancane, nabo bonke abazali abaseva endlini kaJehova. Amen. Praise the Lord. Amen. Angeke ngisabambezela ngoba isikhathi sesambile siye kuGenesis chapter number 22. Sisidumozo ngifundile uverse 1 uze ume verse number 18. Bese uphinde ngifundele uHebrews chapter number 11 ngifundele verse number 17, 18 and 19 kuphela. Isikhathi usuredi. Yeah, Genesis number 22, verse 1 up to verse number 18. Genesis chapter 22. So ukufunda from verse 1. Kwathi emva kwalezo zinto uNkulunkulu wamvivinya uAbrahama wathi kuye, Abrahama, yena wathi ngilapha. Wayesethi, thatha manje indodana yakho eyodwa oyithandayo, uIsaka, uye ezweni laseMoriya, unikele khona ngaye abe ngumnikelo wokushiswa entabeni ethile engizakukutshela yona. uAbrahama wavuka ekuseni, wabophela imbongolo yakhe, wathatha ezimbili ezincekwini zakhe noIsaka indodana yakhe, waqanda izinkuni zomnikelo obusazoshiswa, wasuka waya endaweni uNkulunkulu abemtshele yona. Ngosuku lwesithathu uAbrahama waphakamisa amehlo akhe, wayibona indawo isekude. uAbrahama wathi ezincekwini zakhe, hlalani lapha nembongolo, mina nomfana sisaya laphaya, sikhuleke sibuye size kini. uAbrahama wathatha izinkuni zomnikelo obusazokushiswa, wazibeka phezu kukaIsaka indodana yakhe, waphatha esandleni sakhe umlilo nommese, bahamba bobabili kanye kanye. uIsaka wathi kuAbrahama uyise, baba, wathi yena, ngilapha ndodana. Wayesethi, bheka nanku umlilo nezinkuni, kepha iphi imvu yomnikelo ezakushiswa na? uAbrahama wathi, uNkulunkulu uzakuzibonela imvu yomnikelo ezakushiswa, ndodana yami. Bahamba bobabili kanye kanye. Bafika endaweni uNkulunkulu abemtshele yona. uAbrahama wakha khona i-altare, walungisa izinkuni, wambopha uIsaka indodana yakhe, wambeka e-altare phezu kwezinkuni. uAbrahama waselula isandla sakhe, wathatha ummese ukuba ahlabe indodana yakhe. Kwase kumemeza kuye ingelosi kaJehova isezulwini ithi, Abrahama, Abrahama, yena wathi ngilapha. Yayisithi, ungabeki isandla sakho kumfana, ungenzi lutho kuye, ngokuba ngiyazi manje ukuthi uyamesaba uNkulunkulu. Lokhu ungagodlanga kimi nandodana eyodwa yakho. uAbrahama waphakamisa amehlo akhe, wabona, bheka ngemuva yinqama, ibhajiwe esihlahleni ngezimpondo zayo. uAbrahama waya wayithatha inqama, wanikela ngayo umnikelo wokushiswa esikhundleni sendodana yakhe. uAbrahama waqamba igama laleyo ndawo ngokuthi uJehova uyabonelela, njengalokhu kuthiwa nanamuhla, entabeni kaJehova kuyabonelelwa. Ingelosi kaJehova yayisimemeza kuAbrahama ngolwesibili isezulwini,
ithi ngizifungile usho uJehova ukuthi njengokuba ukwenzile lokhu ungagodlanga indodana yakho eyodwa ngiya kukubusisa nokukubusisa ngandise nokwandisa inzalo yakho ibe ngangezinkanyezi zezulu nangangezihlabathi sasogwini lolwandle inzalo yakho inqobe isango lezitha. Siyabonga kakhulu sisi. Chapter number Hebrews chapter 11 verse 17, 18 and 19. Little by faith when God tested him offered Isaac as a sacrifice. He who has embraced the promises was about to sacrifice his one and only son, even though God had said to him, "It is through Isaac that your offspring will be reckoned." Abraham reasoned that God could even raise the dead, and so in a manner of speaking, he did receive Isaac back from death. Verse 17, Hebrews chapter 11. Ngokukholwa uAbraham evivinywa wanikela ngoIsaka. Yebo, yena owayemukele izithembiso wanikela ngozelwe yedwa wakhe. Okwathiwa kuye, inzalo yakho iyakubizwa ngoIsaka. Ethi uNkulunkulu unamandla okuvusa nakwabafileyo ngokulinganisa wabuye wamthola futhi evela khona. Siyabonga izwi lakho Nkosi benikhuluma ngalo uJesu. Amen. Amen. Ngiyabonga umfundela singafana mabhayi. Bazalwane siyabonga ukuthi siphalo nemini namhlanje yokuba sihlangane once again sizozwa izwi lakhe. Malibonke igama leNkosi. I want to speak for 10 minutes bese siyathandaza. But izwi sifundani kuba ngoAbraham. Abraham ithi iBhayibheli ekade ngabathola abantwana eshade noSara. Wase uNkulunkulu amthembisa ukuthi uzomnika umntwana sahamba isikhathi. Kwaze kwadlula impossibility ukuthi athole abantwana. Wase uSara wathi no, ngeke selunga manje baba. Sekemdala kwa mina ngeke ngisabathola abantwana. Thatha nami omunye unkosikazi bese uthola abantwana. Baphela lithi wamthola omunye umntwana. Ivesi esifundile libhalwe likhuluma ngestory esezaliwe umntwana lo watholakala kuHagai. Kodwa iBhayibheli lithi uAbraham enengane yodwa. Kodwa thina siyazi ukuthi wayekhona uIshmael. Kodwa iBhayibheli lithi waye uNkulunkulu emnika ingane yodwa. Kodwa uIshmael wayekhona kubhalwa lelivesi. Kodwa limbali. Yazi ngobani? uNkulunkulu akayibali into engazange ngohlelo lakhe. Amen. Kunezile ifike empilweni yakho engazange ifike ngohlelo kaNkulunkulu. Mayibala kunemoto onayo kwangena uhlelo kaNkulunkulu wayithola ngendlela engalungile. uNkulunkulu akayibali ngokubala ukuthi imoto yakho. Obukhona umfana kaAbraham kodwa akushiyo ukuthi akushiyo nokuthi wayenomunye amthole ngemistake. No, uthi nje wayenengane yodwa. Kunezinto ezempilweni yakho uNkulunkulu angayibali ngokuyibala nje. Uthi wena uyazibala kodwa yena akazibali. La akushiyo lutho kodwa ukhona mfana. Masiqhubeka sifunda indaba bese lithi iBhayibheli wafika isikhathi lapho uNkulunkulu ethi uNkulunkulu uyamthembisa ukuthi uzokwakha isizwe ngayo unengane yodwa. uNkulunkulu qeda lapha ethatha uthi kuyena uthatha ingane bese sentabeni uhamba unikela bese lithi iBhayibheli bahamba. Uma behamba umfana useyazi uhlelo wayesekhule enough. Abantu abafundile beBhayibheli bathi lo mfana baneshow ukuthi more than 5 years bathi futhi between 5 and 17 baphikisana kuyiphola abanye bathi na 17 kodwa bonke bavumelana ukuthi wayesekhule enough ngoba wayese understand ukuthi umhlatshelo wenziwa kanjani. Ngawa mazoseke wayeattend party yomhlatshelo uzwakala behamba ukuthi yonke into esiyenza ikhombisa ukuthi uzokwenza umhlatshelo kodwa content short time there is a lamb ekufanele kwenziwe sacrifice ngayo kodwa le lamb asibuki. Then uAbraham usetshela inceke yakhe ukuthi inceke yakhe sala la njengendlela yenza thina sihamba nomfana bese sisobuye uthi sisobuye ukhona uwile livesi lithi sisobuye akasho ukuthi ngizobuye futhi akasho ukuthi inkosi mayivuma akasho ukuthi makwenzeka siyabuye uthi sala la thina sihamba nomfana kodwa before aqaqwa intaba bavumelene noNkulunkulu ukuthi uyosika umfana wakhe yombulala
kodwa mayikhuphuka ukhuphuka uthi sala la ngoba thina siyabuya kodwa ezansi bavumelene noNkulunkulu ukuthi uyombulala lo mfana bese besele bobabili umfana usethi baba ngiyabona ukuthi nencikisisele emuva thina sesihamba sesiyafika la kwenziwa khona umhlatshelo but konke eshodayo I don't see the lamb ukhona ilembe efunakala esohlatshwa ngoba umhlatshelo wenziwe ngeke ilembe iphi ilembe esohlatshwa uAbraham wamphendula ngamazwi okukholwa wangasho ukuthi hey mfana sathi wathi inkosi iyayazi lento ngamamazwi wathi mina noNkulunkulu siyazi ukuthi imve ezohlatshwa wena inkosi iyayazi le kodwa futhi siyabuya kodwa futhi siyobulala kodwa siyabuya umuntu wefaith bazalwane akashintshi ichorus noma eseyitholile incwadi ethi umsebenzi awutholanga kodwa uqhubeka ukuthi inkosi yona inginikile lo msebenzi umuntu wefaith akashintshi ichorus noma esevuke begqekezile endlini yakhe akasho uNkulunkulu akasigadi uthi begqekezile uswakala ukuthi uyasondla uyasilonda yena umalusi bathi kanjani ngoba akasanga lilonde bangenile abafana ngamanye amazwi asimboni ukuthi uyasilonda ngoba esesilondile simbona ukuthi uyasilonda ngoba siyazi ukuthi ukhona yena wena usilondile noma akasilondanga kodwa kuye sikwazi ukuthi uyasilonda yena bese yasondla akabi umalusi ngoba naku sesithemba ukudla akabi umalusi ngoba naku sesiphi kodwa umalusi noma singenako ukudla kodwa wena ubonakala njalo umalusi uthi uNkulunkulu uzosibonela mfana asiqhubeke nendlela amen wahamba now leli verse molifunda lodwa I will understand kahle up until uye ngala kuma Hebrews la khona sel expose khona umbhalo wama Hebrews elivesa khona ukuthi kanti inkunzi ikhuphuka nje iye entabeni la sifunde khona lithi sesiyathandaza la sifunde khona lithi uAbraham wayenokholo ukuthi uNkulunkulu uyabavusa abantu abafile but uAbraham wayebabone abantu abafile bevuka because imvana kaJuda engakafiki ngaleso sikhathi kodwa lithi iBhayibheli wayenokholo ukuthi uNkulunkulu unamandla okubavusa nabafileyo ngamanye amazwi ngoba lo mfana nje uthi siyabuya ngokuphethe into esenhlizweni yakhe ukuthi lo Nkulunkulu engimaziyo othi angibulala ingane yami unawo amandla okubavusa nabafileyo mayifika lapha ugcwele lowo manje ukuthi ngiyazi ukuthi uNkulunkulu uyabavusa abafileyo bese fike embeke altar uma ngabe semgwaza bese uNkulunkulu abone ukuthi uAbraham nje bembulala lo mfana uyakholwa ukuthi ngiyabavusa abafile ngamanye amazwi uma uAbraham ngimiyeka ebulala lo mfana bese ngiyamvusa njengokholwa kwakhe ngophazamisa uhlelo lami ngoba asikakashayi isikhathi kube khona umuntu ozonikelwa afe bese yavuka malibonga igama lenkosi ingakho mayisebe kummese wakhe wabona uNkulunkulu ukuthi no asikashayi isikhathi semvana kaJuda ekuyiyona eyonikelwa bese biyavuka no mangabe uAbraham manje lo mfana embulala bese ngiyamvusa ngoba nesiphithiphithi in the New Testament wasethi Abraham bengazi ukuthi umkholwa kangaka yekela ungayilimazi ingane kwasekutholakala imvu ifasiwe wathi nansi imvu ezobambela uJesu kwesikhashana ngoba kuleli altare khona imvu efunakalayo kodwa ngoba sengibonile ukuthi you are willing for your son to die ukuze kubonakalise ukuthi ungithanda kangakanani wathi kodwa Abraham noma ungangithanda kangakanani kodwa isikhathi sokuvuka kwabafileyo asikashayi ithuma kancane ndodana akungene imvu yiphi ilemvu Isaya athi yahlatshwa umhlaba ungakasekelwa yahlatshelwa isono zethu yiphi ilemvu eyanikelwa uAbel ensimini yase-Eden waze waxabana nomfowabo yiphi ilemvu eyahlatshwa uIsrayeli eseGibhithe yabasindisa ekufeni basala baphila bathi uNkulunkulu no it's not the time ukuthi ube khona umuntu ozoba yisacrifice ngifuna ukuthi ke sesifana umuntu wefaith uba ne-access to izinto isikhathi singakashayi it is such an honor ukuthi uAbraham waqiswa fast track indaba yokuza kaJesu ngenxa yokuthi wenokholwa engatshelwa ngomuntu ukuthi uNkulunkulu
uyabavusa nabafileyo. But utshela ubani Abraham angikaze ngibone. Kodwa mina lo Nkulunkulu engithandaza kuyena. Ngiyamazi unawo amandla okubavusa abafile. Wathi uNkulunkulu no. And mawusufunda amaHebheru uyaqonda manje ukuthi uAbraham uze kuthi righteous nje. Akushiwo ukuthi righteous ngenxa ukuthi wenza kahle. Uthi righteous ngenxa yokukholwa kwakhe. Ngoba lithi iBhayibheli you cannot please God ngaphandle kokukholwa. Bathi ngeke sikwazi ukumthosa uNkulunkulu. Sho ukuthi lecasa uNkulunkulu kakhulu ungakholwa. Kusho ukuthi into isidina phambi kobuso bukaNkulunkulu yikholwa elingakholwa. Umntwana kaNkulunkulu othe khuluma into othe ngayikholwa. Ngoba lithi iBhayibheli lithi uAbel wanikela umnikelo ngokholwa. Lisho njalo eHebrews 11. Lithi Abel gave wasenikela ngokholwa wenza sacrifice ngokholwa bese lithi uNkulunkulu wayamukela ngenxa ukuthi wayenza ngokholwa. Ngamamazi khona izixabiso noNkulunkulu hayi ngoba ukhonto wrong yenzile. Ukuthi kuphela ukuthi awukholwa. Futhi hayi ukuthi usenziwe amazwi uJesu but uhlushwa nje ungakholwa. Ngamamazi uNkulunkulu uyamcika into ungakholwa ukuthi ube ikholwa elishinto into engayikholwa. Ngoba ukushinta kusho ukuthi uyayikholwa kubaningi abantu abayishoyo into kodwa bayikholwa. Umtshayi uyisho ngomlomo kodwa umuntu ubona lento ayikhuluma kwayena akayikholwa. Umbona ngani ukuthi umuntu uyayikholwa umbona ukuthi ashinto bese yayenza. Ubona ukuthi athi siphilisiwe ngemvumbo yakhe bese eqala efuna ukuhambisa umuntu ophilayo bese yabona uyayikholwa lesiluma ngayo but umuntu oshoyo ongayikholwa umbona ukuthi nithi niqede umbeka izandla nithi nixoxa nemiya nijani hey amahlala khona kanjani manje wade sikubeka izandla ngaphambili ninjani futhi ukuthi angithi nje umuntu okholwayo nelanguage yakhe iyashintsha ngithe umuntu okholwayo kabi uminenhle umuntu okholwayo nelanguage yakhe iyashintsha uyayeka ukukhuluma into engakholwa ninjani samba nawe yini uhamba naye ulakushona khona uyasukuma awena ukhulu uyaphila unalutho ususwe into ezoyisho futhi khona mase kuthulekile la kushona khona into eshiwoyo izeyuzi sivuma ukufa akithi akusazi ukuthi uthina angazi ukuthi ubani wathi akukhoyo la kufika khona la kufika khona umuntu ufice egobeni noqondile ufice segobeni mebaqala bagoba ngokwazi emva lokho sekuzoqhamuka isiphosiso usofa uhlele ngabe yancika agobe mebathi nje ubhendi back bovula laleli ndlebe zakho into eza lapha isiphosiso sodwa uyazi umuze sethini hey asihleli ayikuyahamba uyapho nje ukuthi kuyahanjwa wena uyaphi wena uguni lo muntu bese sibhedlela likekani washona wena ungena lapho uthi asihleli mase wakhoba wathi amuzwe sethi hey hayi phela usathane uyasiqeda hawu wena ungena lapho wena ungena lapho ngoba unalutho uyaphila wena umuntu wefida akayingeni angahlangana naye. When you think bonke bathi akukho ukudla uyivale umlomo webazalwane hayi ukuthi angibothe upetrol yabiza awuthi ngisho ungangiboni ngithole ngingasho ukuthi ngopetrol upetrol nami ngiyabona uyabiza ukubhalisa imoto wo2000 bani akuyona esiyaziyo le kodwa ngizojoyina ikwaya abantu abangakhona nami ngabe ngibabaza upetrol ke ngijoyina ikwaya abantu abangakhona ami ngibabaza amafutha uthi amafutha asabiza kangaka ngiyabona ayabiza but angizojoyina abantu abangakhona behambe bebabaza amafutha ngathi amafutha impilo isiyaphela amafutha uJesu sinika noma ngabe 5000 fika amakhona hey sakhe safa amafutha kahle siyabona amafutha ayabiza ngena story maye babo isimo seseba imali engaka ehlisa umoya webazalwane uyazi ukuthi khona izinto esiyijoyine kusona ukuthi vele sayifaka nje sangena kuyo musu kujoyina ikwaya yabantu abahlulekayo. One of the things I noticed Abraham ukuthi he never consulted when he took this decision akabizanga umhlangano ezothatha umbonisa naku uNkulunkulu ethatha ingane uthatha umfana uthi ngenza njengoba usho inkosi ushona khona izinto ze faith sometimes azibadingi abantu abazoba advice
Ngoku-advise uvela kutshela ukuthi no, ehlisa kancane. uNkulunkulu usumthemba kakhulu ethi ukushona phansi kancane. Futhi u-advisor ave beney'bonelo zokuhluleka. Yabona ngingakakuzama ukuthi ngashayeka. So angifuni nawe ushayeke njengami. Shayeka kiwa phambili. Lithi iBhayibheli wamkholwa uNkulunkulu ukuthi angamvusa nofilele. Wathi uNkulunkulu sengikubona ukuthi ungikholwa ngempela. Wayeseqeda lapho wayesephuma lapho. Waseyambusisa uNkulunkulu umoya. But waqala fana amvezele uNkulunkulu ukuthi umkholwa kangakanani. Ngifuna ukuthi ke kwena musukuvumela abantu bakujoyinisa kwaye abantu abahlulekayo. Kodwa wena soldier on. Kube ngathi awuboni. Ubekezele. Noma bangathi akuzwala ubuhlungu. Kodwa ungamemezi. Ubekezele uthi Nkosi wena ngelinye ilanga uzongideliver kule nto enxaba yona. Ungakhulumi. Isimo sibi singayenza mistake bazalwane. Abantu abasebenzi, abantu baphelelwa imisebenzi. Izinto ziyabiza. Ugesi uphela zonke izinsuku. Ziningi izinto esingayibeka eziyisizathu zokuthi sikhonode. Kodwa abantu bokukholwa bona baqhubeka. Kube ngathi akwenzeka ngalutho. Abantu bokukholwa babheka phambili kube ngathi akonakele lutho. Uwathatha amafutha ubone ukuthi ayabiza ukuthi kodwa Nkosi wena uzomnika imali yokuthenga amanye mayisephelile. Ufaka upetrol uthi Nkosi noma ngabe kuthiwa kumnyama kanjani kodwa uzomnika imali yokufaka upetrol. Ungajoyini abantu abahlulekayo. Uyiphile lento abantu bazibaxake bathi wena ayixaki indaba kapetrol. No. Mofika egarage manje wonke umuntu ovula iwindi uvela athi hey madoda upetrol sowabiza kangaka. Ungayisho lo nto wena. Fana umlungu wakho uqhubeka. Babaza amandla kaNkulunkulu. Ungababaza umzimba. Kodwa babaza amandla kaNkulunkulu. Zithi izinto ziyaqala wena babaza amandla kaNkulunkulu. Athi uSathane ukuvezela ukuhluleka wena babaza amandla kaNkulunkulu. Ispeak ebekade sile ngaphambili sithi safunda. Sazi ukuthi isona sonke sino 17 years ka standard 8. Kanti baningi. Uyazi babenzani? Babethule bengasho lutho. Bona bebekezela befunde bethi ngizoqeda. Noma bengazi ukuthi ngino 17 kwele ngizofana la. Uthi wazobona ngoba sebesukuyiswa ukuthi abe kanti angedwa su4 su5. Uthi waphindwa wabona kule sefika amasteni ebona abantu abadala kunayo bephinda umetric bengawuqedi wabona bekanti angisona isidongo. Yazi kodwa wasizwa yini ukuthi wayethulele elwa kodwa ethule. Wena eyakhimphi yasiwa umhlaba wonke. Wena meke nje impi yakuhlasela umhlaba wonke yaduma ukuthi siseyinkinge. No, soldier on ufake ikhanda phansi. Ugijima unganaki. Abantu abagijima iComrades Marathon bathi ukuze bafike kuyaphoqa ukuthi bangabe bebheka ukuthi kusekude kangakanani kodwa bagijima befaka amakhanda phansi apha umuntu hayibo iMaritzburg seyiseduzane hayi ukuthi anzima kunzima kodwa ubheka indlela yakho ehambayo enhlizweni ube nethemba lokuthi okusalayo noma kungidlula kodwa ngikwazi ungakashayi 5 ngoba sekungenile eMaritzburg. Bathi ke mawugijime kanjalo uyaphumelela kodwa bathi beke wagijima wabuka abantu abagijima abadlulayo bathi awufiki nasehamasteni ngoba uyakhathala. Mawumuntu efaith noma ngasebethi usizo seliyatholakala endaweni ethize kodwa lizophoqa ukuthi ugqoke intambo ebovu esinqeni ubatshela ukuthi ngizobekezela uJesu azangifikise la kufanele ngiyakhona. Noma uzabona into zakho ziphakama zithi bese kubona lesengathi wena uNkulunkulu ongasebenzi noma wena umzalelo ongakholwa kahle kodwa ngizothi kuwena emini namhlanje gijima ngepace yakho bese ubamba igama lokuthi wena uNkulunkulu uyabavusa nabafileyo nawe uyomvusa ngelinye ilanga bese uyakuphumelelisa. Ungajoyini ama-race ongawazi uma umuntu wokufaith kodwa babelela kweyakhe irace uthi Nkosi ngizohlakula yami indlela noma bewa ngapha nangapha bephumelela ngapha nangapha but I will soldier on. Sometimes ukufika emsebenzini mamhlofu nomuntu bavele bampromote enfika wena ufika naye bese uSathane ukholwa kancane ngizokusiza namhlanje kuseni ukuthi hayi ukuthi ukholwa kancane ukhona uNkulunkulu akuhlelele wona kodwa ufuna ukugijime unganaki izinto ezenzeka eceleni. Makwenzeka oyedwa wethu ephumelela siyambongela sithi baba siyabonga ukuthi sesinobufakazi ukuthi usabaphumelelisa abangcwele bakho ngoba simbonile uNkulunkulu enza lo msebenzi. Ungasuki ekukholweni kwakho. Mhlawumbe
unga-apply kwaze kwaphela unyaka. Kodwa ngizokutshela, keep on applying. Uma uyahambisa uthi ngegama likaJesu, wena Nkosi uzosinikeza umsebenzi. Uthi uyafika esontweni uthi usibani siyasebenza, ungadinwa. Uthi baba siyabonga ukuthi sesinobufakazi-ke manje ukuthi abangcwele bakho bayaqashwa. But run your race full of faith and don't give up. Don't allow the devil to sidetrack you. Inkosi yomsindibusisi.